Yebo. Yawo madoda amakhulu ishingishane zomoya madlondle enkulu. Madoda amadala ngithi phakama nike madoda amadala. Phakama gogo phakama mkhulu. Kunjalo makhosi asendulo kunjalo ishingishane mangithi ngiyabika ngisuke ngikhuluma into enjena ke madoda amadala. Phakamani makhosi asendulo phakamani ishingishane kamoya. Madoda amadala bengithe ngiyacela ke ngicela la emakhosini amakhulu eindlondlo ishingishane kaNondaba. Nina bakamjokane kaNdaba ngimcelela la emakhosini amakhulu ngithi awaphakame kakhulu azokwazi ukunilekelela ngomhla ka22 kuya kumhla ka24 kule nyanga ezoqala uSeptember inyanga kaMandulo. Sizobe senza ispecial ke la ekhaya salamadoda lapho esobe sihlambulukisa khona abantu ngesimo samanzi, umuntu okwathatha ingcabo zenhlanhla noma umuntu okwathatha ingcabo zebhizinisi okuhlanga nje okusemzimbeni wakho sobe sihlambulula kona sigeza ebese siyakuphakamisa ke ngalamadoda amakhulu esiwaphethe la ekhaya. Amadoda amakhulu aphuma le Jordan ishingishane kamoya. Phakama gogo phakama mkhulu phakama ntombi endala phakama ishingishane kamoya. Kunjalo makhosi amakhulu kunjalo makhosi asendulo. Kunjalo ishingishane kunjalo bogogo kunjalo bomkhulu kunjalo madoda amadala. Ngithi phakamani kakhulu ke. Sithi umhla ispecial sizobe singomhla ka22, 23, 24 kuya kuSeptember. Wonke umuntu ongidingayo nyobe ngitholakala khona la esigodlweni. Ngiphethe udokotela wodokotela isigadla senyama esafele emazweni udlula dlende sikanobamba. Udokotela u2+2. Sikhuphula abantu ngesimo samandla ngokweqiniso sibahlambulula sibageza. Umuntu kuyofika la ekhaya ubephethe amaqanda awu7 asiphathele ufresh milk ebese siphathele inkanyiso kwa1.5. For ama bookings usungaqala ungithinte kule nombolo ethi 066 177 4078. Ushobalenkonkoni lo utholakala endaweni yaseNewcastle. Siyabonga bayede.